Yebo futhi kunjani? Ngicela ukuthi usungalibangise. Ngibangisetikela ujakuphethela ngakho. Wabona ngicela thina mfana wethu uyafika. Cha ke bhuda uve ukuthi abantu amajuba bakho. Hey, kepha le jali kuthiwa ngisandile likuphi namuhla? Hawu loyo. Ngaba likavuleni namuhla? Hayi man. Ngeke. Ngoba nemini seyigabenge phela nyana. Hawu mhlambe uyagula phela bathi lekufa libini. Hayi lo mvu ngimbonile itolo bekaphila ngomcemane. Oh, ulale mvombe yakhe la ifolekiwe lamalanga. Ngiyabona mfana wethu ukuthiwe ukuthuba ngempela ngikuze ukuthi ngikubone. Ngiyabonga. Ngibona sewukhathela ufuna mhlambe ukuthi My lesson to me, like, okay, can you sit under this tree or that one? Which one do you prefer? haya sende wona lo prepare sinde. Ngisho ukuthi sihlale kulesini isihlahla noma lesa. Oh, I know asihlele khona lapha. Okay. Musaqala ngayo khona. Asana. Mata. Abiyapha ukuba na. Dene ngimbangadala. Kwendekeni man. Sekwendekeni. Mina silele mabhoba njengayo. Sengibalekela tinja manje. Angeke Yabona okumala wathi. ngokungcono vele kube kumali wathi. Wona udabule nawe. Ngathi bekungcono kube kumali kethi. Yedwa Sethi nina ningenele la khonini la gaza khona nisayina ngale Hey, abasayi ngalengeni. Methi la usibangela iphungo uyayathi. Ngathi nekuqala zange thina sabuya nawo. Sendlula ingeni. Bengibona le. Lethi khona thina. Hayi madoda ningabi tahluleni. Hayi, ukanwa njani? Uyabona la bantu. Ubekeni sigaleleni ngoba vele sekude la sawu. Asho ukuthi sasa kuyani. Singamane sigalele Ngitshengisa ngekusasa. Yo yebani. Asenyojubela naye yajibe hamba emabeleni naye. Ngoba phela nina sendluleni. Uyabona. Ayo. Yapıyor. Ay gidene ngokuthi ayi. Ezamtela bengesa. Andasa. Hello, vale mhlapha ngibuke. Yeah. Khona ngiphathele wona ubuye nje lezi ngisa. Okay. Ungidoji sithanda sami. Okay, angeke. Okay. Tada da da da. Patata. Athile wena konke lokumnandi. Yo ngiyawuthanda patata ngawugcina nini? Ngiyabonga. Nake lokunye phinzi buka. Buka. Yini ke lokho? Hayi akusiyo umuntu lena ntoni zami uma ngiyakubona phela tindubu leti thanda. Angasho ukuthi nami ke ngimuthi. Yaziwa. Indubu leti thanda sami nyalo nje ngathatha sidle thanda sami utobona ukuthi wemntwambe ude lokuhleli kanjani ngathi ngifakile. Kudliwa mina konke lokho. Konke mna ngephu abuka ngathi ngivuka ekseni lokwa ngayo ngene ensimini. Yebo. Ngathi ngicela nangithathe wami lomkhetho. Uyangiphekela nathi. Yo. Ubongibongela ngosami umkhula wami. Ngiyakuphekelela mntana wethu. Mayithi mnanzi. Kakhulu phela mntana wethu. Ngagcina nini patata nje. Ngiyabonga.
Abamba yena uthanda. Wawe uyangikhatha. Kuyobe unamajobo ke la khona khona. Ekle ajama ngabhudisi kakhulu nguphathele naleso washo. Nasi bamba lana ndoda. Ukuthi konke kutawamba kahle la. Themba mina wena konke udakubona la. Awubona athi manga wena. Ngiyamfuna lo mntwana ngiyenze ngemlozo. Lola kanjalo. Wena nje themba mina awuthanda. Themba. Hayi ngabe isibuko. Awu, ngenze mbana ke. Ngathi mbana ke ngifisa kuthina kusasa kungaba njena nje ngibe nawe nje lisuku lonke. Udabuka ukusasa. Indaba engikhona. Manje ngiyatilwane lengimele ngiteluze. Sengishoda inkomo phela. Ngashothe ngikhona ukubona. Cha, sithanda sami hayi. Indawo akhalusa ukuthi vele sibonane noma kanjani sinisama. Okay. Lo mfana ugijimisa inkomo kusukela ekuseni ize loshona kasane inkomo. Ebavule umfana wakhula hlupheka manje nobuhluya kuyo utamsita kanje empilweni. Nobuhle njengoba afunde kangaka afuna kuba ngidokotela ubhizi ugijimisana nabafana betinkomo labafana abanobudongo awubafe. Yona umfana sodibana nawo khona amehlinyise masini. Asitambamba lo mfana uqala usijwayela kabi sinamini bavulwe kathi kuseni. Asesibinze nyalo nobuhle nje nakabuye endlini sihambana sambuta kahle nobuhlubuya. Waqambe manga siyalo mfana siyamnyekela. Umfana nokabudongo lo sitambamba mnefu. Ayutanye masinga bafu. What is this? Manje last week babe, ngiyacishe ngapha. Ungathi bangibulala, ngisibona saboneka. Hayi abona abantu olutsinga nje ondlela noma tu matrasi sawo. Namcafato nawena ke. Susale bhola umuntu. Ngapha ngoba. Mr. Remix, baby. Oh, Stabu Kanye. Yabatanza labo sese labadlalo